Into engilethe lapha ngilethe ukuthi kunentombazane ekade ngangiyithanda mfethu iminyaka manje mfethu kodwa ngiyasaba ukuyitshena. Umngani ngoba ufike wawusiza empilweni yami. Ngenkathi ngifika e-varsity wayengisiza ngoba yena wayenza unyaka wesibili mina ngisazoqala. Uqale lapho ukuthi sibe abangani ngoba ade ngisiza into ey'ningi nje. Mucanga ukubizeleni? Ayi angazi njengomngani wami nami ngisaxakekile ukuthi mangase sezongibizela kwamakhamera kanje. Into engishayayo njengoba bengishilo ukuthi ngishaya ukuthi angikwazi ukuthi manginawo ngiyakusaba yabo. Ukusaba kwami kodwa namhlanje ngibona kuyilona i-chance ukuthi ngakwazi ukutshena lento engifuna ukutshena. Uney'ntombi res, umngani wami lona ayikho into esingayikhuluma mina naye. Yena uney'ntombi eziwu-3 res, uyazazi naye engafika vele enazo. Mhlawumbe ngabe siswena ayikho into okuyenze mhlawumbe uhambe enqoni phambi kwakhe. Ayi bengingakazi ngihambe enqoni phambi kwakhe kuyikho ukuthi ubefika angivakashele erumini yami nami ngihambe ngimvakashela umngani wakhe. Nihlale nje ningenzi lutho. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokho uMavumani alewa mhlawumbe elingana usomadoda le phansi manje kuthiwa khawambe wegcini kodwa kuyasikho lapho silala sikhona uyaphila mfowethu. Ngiyaphila baba. Mfowethu ngake nje ulandise umbukelo ukuthi yini kahle kahle sibeka la kulesikhathi yenze ukuthi uzosibhalela. Into engilethe lapha ngilethe ukuthi kunentombazane ekade ngangiyithanda mfethu iminyaka manje mfethu kodwa ngiyasaba ukuyitshena. Igama layo uLondi Sibabule mfethu nawe uzosibona. Yini mhlawumbe edala usungayitsheli ukaza mkhuluma naye? Bafa bekunzima impela kunzima ngempela mfethu ngicabanga ukuthi iyona solution ukuthi ngize la ngibhalele nina mfethu ukuthi mhlawumbe ngakwazi ukungenelela yabo because kunzima. Mhlawumbe ngabe sewunesikhathi singakanani uzwana naye? I think mfethu is 2.5 manje. Yeah. Manje nizwana ezabangani noma nje umuntu omaziyo? Zona ezabangani phela mfethu ngiyamsiza yabo mfethu. Umsiza kanjani? Ngamsiza mfethu yabo i-register nase-res yabo mfethu yonke leyo nto until aze atholile ukuzana i-res. From esikoleni athela azothola i-res? Yes ba. Manje konke lokho mfowethu mhlawumbe awukazi wenze mhlawumbe ama-sign ukuthi abone ukuthi uyamthanda wena. Mfethu ngizamile kaningi angazi manje ingakho ngithi ngize ngizama le plan ukuthi kungcono ngize la nginina mhlawumbe ngangenelela ukuthi ningisize yahluleka ba. Ngizamile kakhulu anganoma kaboni kodwa umtsheli wenza izenzo. Izenzo. Iziphi izenzo ozenzile? Bafu. Ngizamile kakhulu cause ngizamile ukuthi ngihlale naye ngikhulume phansi ngizama umtshengisa ukuthi ngumuntu kanjani yabo nakubo ngiyabazi babantu abanjani so ngizama ukuthi ngigweme kuzinto ezibhedayo yabo ngizama ukuthi ngivezele yena ukuthi ngiwumuntu oright for yena. Yes. Ngeke ngimthengele uchocolate nezimbali yabo just ukuthi ngibe romantic nje yabona ukuthi mfethu ngumuntu oright for yena. Ebonge nje kuphele kanjalo ayikho enye into obuyenza. Ayikho enye into bengibuya ngiyenze mfethu. Ayikho ngifuna uqamba. Ngiyamthanda ingakho ngize lapha. Angani mhlawumbe uzoyithanda yini ukuthi ngize la ngelo. Kodwa ngizame konke okusemandleni nami ukuthi abone. Awukhulume kakhulu Nkabi khuluma. Ngizame konke okusemandleni nami ukuthi yabo abone ukuthi ngiyamthanda kangakanani mfethu. Akukho engakwenzanga ngifuna uqamba. Ngizame ngendlela yonke. South Africa mayithima yena ingivumele asondele usisi ningisondezele yena. Mfethu mfethu namhlanje yini ekwenza ukuthi uzube ready ukuthi umtshele? Namhlanje mfethu ngibona kuyiyona mhlambe isolution yami ukuthi mfethu ngimtshene phambi kwabantu because mfethu mangimtshena ngingedwa ngibele ngishaya uvalo bafu. Uthi uzama umtshela? Ngithi ngizama umtshena gcina ngamtshenanga. Uyaphila sisters? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Ngiyaphila. Igama lakho ba? Igama lami nguNtando. Elinyoba? NguLondi. Uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi. Ubani? Umxo. Ngabe mhlawumbe senesikhathi singakanani nizwana isikhathi eside noma isikhathi esifishane? Sesiside sona isikhathi. Umazi kanjani mhlawumbe umngani noma mhlawumbe nje ningabangani abakanjani? Umngani ngoba ufike wawusiza empilweni yami.
Ngenkathi ngifika e-varsity wayengisiza ngoba yena wayenza unyaka wesibili mina ngangisazoqala. Uqale lapho ukuthi sibe abangani ngoba ade ngisiza into ey'ningi nje. Mucanga ukubizeleni? Ayi angazi njengomngani wami nami ngisaxakekile ukuthi mangase sezongibizela kwamakhamera kanje angazi ukuthi yini le phuthuma kangaka. Bafu ngake ukhulume ukuthi yini indaba sila? Hayi ngakhuluma bafo. Yebo hayi ngakhuluma. Bafo into engilethe la. Tshela yena mfethu, tshela yena ngiyambuka mfethu into ekulethela la yini. Hayi into engilethe lana bengifuna ukukhuluma naye ngimtshene ukuthi ngimthanda kangakanani but bengakwazi ukuthi ngimtshene mase bawuthule ngisaba. But ngibona option ukuthi ngimtshene la. Bebona bonke abantu. Imagi wena ekungitsheleni kwakho phambi kwabantu ubona ukuthi kuzokusiza phi vele lokho? Into engishayayo njengoba bengishilo ukuthi ngishaya ukuthi angikwazi ukuthi manginawo ngiyakusaba yabo. Ukusaba kwami kodwa namhlanje ngibona kuyilona ichance ukuthi ngakwazi ukutshena lento engifuna ukutshena. Wena mina uthi ngithathe kanjani lento ngoba mina ngithatha as wena uthatha advantage yokuthi uzongitshela phambi kwabantu lento ngitshelayo yona ngifayela amehla abantu. Ima sesukube mhlawumbe bekutshela ngasese mhlawumbe beku right lokho. Mhlawumbe bengizozisana kangcono kunokuthi azongitshela phambi kwabantu kanje angizwa kahle leyo nto ilimaza isithunzi sami. Yebo. Uyamuzwa sesukala ngesithunzi sakhe mfowethu. Sis ngicela bandla unginike ithuba yabo. Khulume nawe yabo lento le njengoba ngize la sekuneminyaka njengoba nawe wasazana yabo. Kodwa ukwazana kwethu bengakazi ngikutshene lento engizokutshena yona namhlanje. Ingakho ula nawe. Kodwa lokho ngijwayela kabi ngiyaxolisa ukusho kodwa ungijwayela kabi wena umngane wami kokuqala lokho 2 bese ngithatha izibhuti wami 3 wena ngathi uyakhohle ukuthi yonke into ngawe mina ngiyayazi ngoba sisuka kude uthini ngalezi intombi zakho zaseresi ukubeka phi lokho kungibeka phi mina vele lokho Unentombi eresi? Unentombi eresi umngane wami lona ayikho into esingayikhuluma mina naye yena unentombi ezu3 eresi uyazazi naye engafika vele enazo. Ima mhlawumbe ngabe sesona ayikho into okuyenza mhlawumbe uhambe enqoni phambi kwakhe. Ayi bengingakazi ngihambe enqoni phambi kwakhe kuyikho ukuthi ubefika angivakashele eroomini yami nami ngihambe ngimvakashela izumngane wakhe. Nihlala nje ningenzi lutho. Sasihlala sixoxa angixoxele ngeside lakhe nentombi zakhe nami ngixoxele okwenzakala empilweni. Bengazi ukuthola mhlawumbe ukhathazekile ukhala. Sake wangithola ngikhathazekile. Wakududuza kanjani pho? Wangiduduza izumngane wathi bakhona abanye ngaphandle abangithandayo abangcono. Ngabe muthi abamthandayo abangcono mhlawumbe ngabe wawuzisho wena? Bayi bafanga impela ngangizisho mina. Because sesineminyaka njengoba ngishilo naye njengoba eshilo sazana yabona ba. Ngibona kuyilona iplan ukuthi sithandane mina naye soba ukuthi ukhoze sazana isikhathi eside yabo. Ungazi kangcono ngomazi kangcono. Angazi noma uyangisho. Sisi nangu ugayi uyayibika ngabe abazali bakhona? Cha abazali abekho. Manje lokho mina kuyangishaqa ngoba lokho bengakulindele kumuntu engimthatha ezibhuti wami. Futhi uyazazi naye zona lezi intombi zakhe lezi kade zimlwela zulu lokho wafika yena uzokhuluma namaceli advice kimi. Manje mina uthi ngithini ngalokho ngoba mina ngiactisa ezusisi naye ngitshela ukuthi actisa ezibhuti empilweni yami. Manje bese ezongitshela lento angitshela yona lana. Ngabe akakaza kuhage mhlawumbe. Sake sahagana ezibhuti nosisi njengabangani. Akukho mhlawumbe wake wakuzothe ngathi sekhaga ngenye indlela. Ayi cha ngaze ungifikeleki lapho ngoba mina bengazi ngibuye ngalelo hlolela. Mhlawumbe mukade ungenakudla ngoba kade ubusafika mhlawumbe bekusiza mhlawumbe. Yebo bengisiza mhlawumbe emephekile angithele isikhaftini ehlale nje naye isikhathi esiningi because iTV bengakabi nayo afike ezongichithisa isikhathi kuze kube sebusuku ahambe nami angishiye. Ningenzi lutho nje. Qobo sasihlala kuyikho ukuthi ke unamancoko ke nami kuyikho ukuthi ngithandele ukuhleka ke sihleke nje. Awucanga ukuthi mhlawumbe uhleka kakhulu naye mhlawumbe ingakho eze wakhetha kangaka. Hayi nami sengisola wona ukuthi ukuhlaka kwami hayi impela ngithatheka kancane. Yebo nawe ukuthi futhi into enye eyake yangisolisa ngayo ukuthi kanjani ukuthi kuyiValentine mina bese ngithengele into ezimnandi. Ngoba phela lokho bekufanele ngabe ukwenze intombini zakhe hayi kimi. Lokho kungiqalile.
Ima ungithusile wathengela manje. into ezimnandi kuphela noma mhlambe namaflower. Wangithengela amaflawa, Eh. into ezimnandi, chocolate. Mm. Manje nalokho kunakho lokho enhlizweni yami ukuthi kodwa iyaphikisa ngithi ungabungi ngalelo hlu lelo. Oh. Yebo. Bafo nange ekhulumela kuthini bese ukuphawula kwakho kuyo yonke lento ayishoyo usisi. Bafo uqinisile ngamthengela ngeValentine bafo ngangimthengeliswa ukuthi vele bafo njengoba ngishilo ukuthi lo muntu lo ngimthandile kakhulu. So njengoba ekhuluma ngabo la mantombazana akhuluma akanawo futhi amanga uqinisile njengoba ngangiza kuyena kwakuyindlela ukuthi ngimvezele ukuthi kahle kahle soba usho ukuthi sidalelene that's why nami ngangimduduza mesenkingeni naye aphinda ngiduduza mesenkingeni. Ngabe mhlambe why ufuna yena ngoba unazo ezinye intombi ezinye. No bafo ngicabanga ukuthi lezi akuzona intombi right for mina sengibonile manje. Because njengoba besho naye zizezalo yabo izingibokanisa nabantu wathi aphathi yena ke yabo njengoba bezisho zonke lezi izinto ezenzayo yabo. Awucabanga ukuthi wena owenza ingane zabantu zilo? Angingathi uyacabanga wena ozenza lokho. Why uwenza leyo nto? Bafo njengoba ngiye ngasho ngathini ngiqale uthando nabantu ngathini ngiqale uthando nabantu engibathandayo yabo but ekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi no la abantu abekho right for mina yabo until ngize ngithole yena. Sisi manje mfowethu lezi ntombi usuyiyekile noma ubona ukuthi intombi ezingekho right ilento engifuna ukuyithola mina usuziyekile noma usazoziyeka? No bafo njengoba ngila sengiyiyekile ingakho nje ngifuna ukutshela ukuthi akakhohle nje indaba yazo ayibeke eceleni. Unabufazi bale nto eshoyo? Bafo yebo nginawo. Yini ofuna ukumbuza yona sisters? Mina ngifuna ukubuza ngoba usuthi wena usubonile kushuthi ukuthi bengasibo manje na usukwazi ukubona omaqondana manje wena kusukela nanini vele ubone ukuthi hayi lona kumaqondana wami. Ukuthi sisineminyaka sazana nami ngicabanga ukuthi ungazi kangcono kunawo wonke umuntu nawo. Manje ubona ukuthi engingazeni kwami kusho ukuthi mina sengingavele ngikuvume nje kalula kanjalo. Bengayicabangisanga ke leyo nto kodwa bengibona kuyithuba lokuthi ngitshene lokho namhlanje. Enye into abeyenza engayithandi ukuthi ezendlini yami ebusuku one wakwafika ngelinye ilanga ekhala ngendaba yamanzi ubhinca ethawula angazi noma utshela ukuthi ngile nhlobo le yamantombazane le ethathekayo yini kanti mina ngikho lapho futhi ngayibona i-reaction yakho ukuthi ubetshe ukuthi mina ngizo-reacta ngenye indlela kanti mina ngasheshe ngayibona lento ukuthi cha lo ngijwayela kabi futhi okunye wayesengene ephaketheni kakhulu ngiyabona ukuthi ukumsondeza kwami eduze ubonakala kwezinto nalokho empilweni yami ngoba ukungiletha kwakhe la ayishema kungihlali kahle angifuqa amanga iphoxekile yabo ama-doubts ade nginaye ngawo asiyaphrovele ukuthi bengi-right kwasekuqaleni ngaye. Wena mhlawumbe wena u-comfortable kuba nomngane womfana wena unganayo ngoba vele wazi ubhuti wakho akukho mhlawumbe into ebeyithi lo ngavele ngiqhumbe phansi. Hayi bengakazi ngicabange lokho ngoba yabo indlela asuke angiwelcome ngayo kwangakazi kungibeka esithombeni sokuthi ngacabanga ukuthi lento ayenzile angayenza. Yebo kwakwafika endlini wangincoma lokho kunginikeza esinye isithombe ngoba hayi akajwayele into angayijwayele vele ungincoma ukuthi Uncomethini athi ngimuhle ngifresh ngiyabukeka azathi ngingcono kuney'ntombi zakhe lokho kunginikeza esinye isithombe ngaye. Lokho nje akungiphathi kahle akungihlali kahle ngoba waye afika endlini angicela ama-advice lokho futhi ngabona ukuthi kushuthi lo akekho honest entombini yakhe nakho ngize ngithole ukuthi unezinye intombi ngoba awukwazi ukuncoma enye intombi uzothi ingcono kunentombi yakho lokho ku-wrong umjida manje lokho kungibeka esinye isithombe ukuthi mengase kuthiwa okay mina ngiyamqoma fine lokho kushuthi uzophinda lento ayenzile uzoyenza nakwenye intombazane afika income athi kushuthi ingcono kunami yabo lokho ukuthi ubukelela abantu besifazane phansi ukusiqhaphaza lo nto ayenzayo. Hayi yabona wena hayi umuntu ungabomthemba yazi bengikuthembile yazi kodwa lento osana ngitshela yona la angazi noma ngizothi ngihleke ngikhale ngijabule angazi unawo abafowenu abanye? Ayi
Oh. Hayi. Omalume kodwa bakhona osenawo abantu bakini abanye ngoba usabazala bekho. Bakhona omalume. Oh. Manje isithunzi sami bazothi mina bengiye eThekwini ngoba nakho ngiyofunda, bazothi nje sibe ngibona ama-TV mina ngilethwa amadoda la. Bazothini ngalokho? Bazothi iyo intade ngizele eThekwini la ukuzolethwa amadoda phambi kwama-TV. Emakhaya nihlala ngandawonye? Yebo, sihlala ngandawonye. Oh. Ngabe bafo le nto le mhlawumbe into kade wawuyicabanga ukuthi le ngane meke yanyuka yaze edolobheni uzoyiphisela yini? Bafo into ekade ngiyicabanga le ngempela njengoba ngisho uSingile. Ungabe uyamthanda wena noma uyamhalela? Hayi, ngiyamthanda bafo. Oh. Siswami kuthini wakho ukuphawula ngizukhala ngomalume ukuthi omalume uzohlazeka kuthini wakho ukukhuluma? Mina omalume ngendlela engakhuliswa ngayo ekhaya, angikhuliswanga ngokuthi ngihambe abafana emavasithi kanje. Bangikhulisa ngokuthi uma umuntu ekuthanda uyeza kini. Manje wena leyo uzongibeka la isithunzi sami lesi bazothina abantu ekhaya. Mina into yami efika kuqala emqondweni wami isithunzi sami njengomuntu wesifazane ukuthi lokho kungibekaphi mina, kuthini bathina abantu isithunzi sami nje ngikubona konke kwesithunzi sami komalume emehlweni abo nje ngizothini mina vele ngizothini ngalokho. Ngithanda ukuthi ngixolise ngalapho kodwa yonke lento engiyenzile bengiyenzela wena. Bengengize la. Oh, wena ubone kungcono ukuthi uzomtshela la. Yebo. Phambi kwabantu. Awusabi ukuthi ngingasuphoxeka public. Bengacabanganga lokho futhi angifuni uqamba amanga. Okushuthela utshela ukuthi mina ngumthambo kaYesu vele. Cha, angisho njalo. Uthi usezikushuthi uyitshela ukuthi uweak usho njalo sisi? Yebo, ngisho kanjalo vele. Phela lento eyenza ukuthi wena ubungacabanga ukuthi mina ngiphoxa public. Kusho ukuthi utshela ukuthi mina ngihlezi uYesu. No. Okay. Sisi la ngoba nami ngiyakuzwa ukhalela isithunzi sakho mhlawumbe athina amanzi wakho okugcina kuyena okugcina ofuna ukwashwa. Hayi, mina ngiyaxolisa bengayimisele kodwa ngokusho lokho. Kodwa lento yenze la hayi ngiphoxekile mina kuwena. Futhi bengayilindele lento. Okunye okumele ukuthatha ukufake la uthi mina nawe ayikhohle. Hayi khohla sengibanje ngiyaxolisa uphoxa impela phambi kwabantu. Mhlawumbe yabo kuba ungitshele private mhlawumbe ngingacabanga kahle kodwa emva kwalento yenze la ukhombisa ukuthi uyigwala. Yes, angazi ke ngoba ukhulele emakhaya. Emakhaya awufundiswanga kanje angithi manje kuyangiphoxa ke lento yenzile la. So awunandaba nokuthi ubungani bami buyaphela nezindaba anginendaba nobungani bethu. Ubungani buyaphela kusangakhona umngaqhamuka obusha. Ngiyazi kuningi ongisize ngakho empilweni. Ngiyazi ukuthi impela kukhule ngikukoleta kona kodwa lokho ngangaphezulu amandla ami ngengikwazi ukwenza. South Africa athina amazwi akho mfowethu kuyena ukugcina. Amazwi ami bafa athi ngiphoxekile kakhulu ngidumele. Kodwa ke bafa ukuthiwa mhlambe kuzongisiza ukuthi ngibone nje kuzongivula amehlo ukuthi ngibone ukuthi ayishuthi kahle akuyena umuntu lo bengitshena ukuthi ngempela cause nakho uyasho naye ukuthi akacabanga ukuthi ngayinto right ukuthi mina naye even though sesineminyaka ngakasasa. Africa my team bengisacela bafu ungiphelezele usisi akunankinga siyabonga sisi ngesikhathi sakho yes. Nami ngiyabonga ngesikhathi senu. Wenkaka. Yabona ukuthi kunjani South Africa? Kubi bafa kubi. Manje uzizwa kanjani? Bese nangimbukela uyabuka lapha emakhaya. Ngidumele kakhulu bafa ngifuna uqamba mangidumele bafa. Ngifuna uqamba mangidumele. Kodwa ke phela kuthiwa mfethu izinto zenzeke emhlabeni. Nami ngitshena ukuthi uyena umuntu ngempela mfethu onganginika ithuba mfethu uyena umuntu right for impilo yami kodwa misho kanje futhi ukhona phela mfethu akambone right for yena. South Africa niyazibonela ukuthi kunjani ungahlomeki ungayitshela ukuthi uyazi kanti kusemhlabeni la izinto sisengajika yabona bafu bethu hayi at least suyazi ukuthi hayi akekho lapho yena lo muntu siyabonga.